Ikhalazume mthawethu. Suka, iyaqhubeka ngempela inkulumo yababili lapha. Idalogi yothando phakathi kwegqokama elisha noNatasha, njengoba uNatasha eke waphosta lapha ngempela igqokama elisha. Ingoma yalapha ethi Natasha uMgilane wabe sifaka amehlo. Amehlo esikhobanyana lapha. Igqokama elisha libe nalo seliphendula ngephosta ngombhalo lapho labhala athi ubukisa nami kulo 4.8 million abantu abakulandelayo nakombangi. Manje sengiyihlaya kombangi. Icala liboli ungatshezile ntombi, ngisazokhasela lapho osebenza khona. Ngihamba ney'nsizwa zomdunuso mina. Ngizokwashela ngoshuni wakithi kwaZulu manje. Ushuni wenkaba. Silincongo sikithophe sikubize ngamagama amnandi. Sithi Mpumalanga sibotho wentombi. Uzovuma lamaphikwana lawo. Ilelo echaza abantu abanele amaphikwana.